Uma kuwukuthi abantu bahamba beyovala amajele emakubo bebulala iy'mbuzi emsamo bethi balivala thaqa ijele, kubuke kuzoncipha umsebenzi wamaphoyisa ukuthi kubopheke abantu. Kusho ukuthi abantu abaningi bazodlula. Kusho ukuthi kuzobeka amahlaba ehlangana washokhuzane. Uma ngabe nje kuthiwa kuzoqhamuka umuntu osenza isigameko esithile noma osephambene nomthetho kuzophoqa ukuthi hhayi akayikwele ubabamkhulu ngoba abantu abaningi banenkolelo yokuthi ijele liyavalwa thaqa ekhaya, kubulawa imbuzi kuvalwe ijele thaqa ekhaya. Shuthi lento itshela ukuthi abantu abaningi amajele azoncipha, abantu abezukuba ngale ndlela okwenzeka ngakhona ngoba uma selivaliwe ijele thaqa ekhaya kungasekho umuntu ofuneka eboshwe. Shuthi ngamanye amazwi amaphoyisa afuneka enze umsebenzi wawo ukuthi nje mangabe bephethe isibhamu awasibeke enyameni lo muntu. Ake ngichazeke into ey'ningi ngoba ngiyalezo susa umsindo abantu abafuna ukulalela noku-understand. Ngithi mina ukuze nginethembe ngampela ukuthi nina ningangiseka uma ngakhipha i-dictionary lezulu. Angithi sinalo iBhayibheli elikhuluma ngazo zonke into eziwu-1,000,000 ngesikhathi esisodwa lichaze. Sinayo yonke into ongasucazi nama-dictionary kodwa asinayo esintu, angithi? Angicabanga ukuthi khona i-dictionary yesintu lapho kuthiwa khona hhayi la bophele yonke into ekhona. Kuze ngibone ukuthi ningangeseka nina uma ngase ngenza i-dictionary ngampela yesintu, kube ukuthi ngampela lento ngiyayiphasisa ngendlela engicabanga ingakwazi ukuhamba nokudayisa. Ake ningenze iqiniso elilodwa, niyeke lapha ku-YouTube nithi Inkosi Embonzi Zulu nifike nisubscribe. Yabona njengoba nginama-followers angaka ku-TikTok, unyuka kwama-subscribers ku-YouTube, leyo nto izongivezela ngokusobala ukuthi abantu bazongiseka, hhayi ngoba bethanda iy'nkulumo zami, bakhonze kwanami uqobo futhi bayafisa ukungibona impilo yami ishintsha. Kodwa uma ngabe kuqhubeka kuba abantu abawu-7, abantu abawu-3, abantu abawu-8, shuthi leyo nto ingitshela ukuthi ngisho ngingaqopha muphi umlando ngiwubhale phansi, vele bawu-5 abantu abangakhona ukuthi bewuthenge bewufunde ngoba okufuneka nikwazi nikuqaphele. 1, abantu bakithi indlu emnyama ayizwani nokufunda. So ezinye izinto ekufuneka uyibheke, uyicabange, uyibuke ukuthi uma kuwukuthi leyo nto uyayenza izokwenziwa abantu abangaka abazokholela kuyona. Mhlampe kunganjani kube kuthiwa kwenzeka ama-USB azothi uma ngabe ephuma echaza ukuthi into ewukuthi nokuthi kumele yenze kanje, into ewukuthi bese kube ukuthi adayisa ukuze umuntu uma ngabe efuna ukwazi into ekanje mhlampe kanjani noma mhlampe ufuna ukubhala incwadi. Ngenza umzekelo ngayo yonke into engiyikhulumayo, yinto ofuneka uyibhekele uyicabange. So incwadi ngeke ngayibhala ngiqala ukuchaza kwasho ukuthi manje abantu bahlakaniphile emhlabeni, kodwa ayibingakhulumi ngalokhu kwamasiko noma ibikhuluma ngokunye ngoba phela umuntu nomuntu unendlela yokuthi uNkulunkulu umfumbathise noma umphile. Kuze ngibone ukuthi nina ngampela ningangisapota, ningangiseka, ake ningenze iqiniso elilodwa empilweni nje kanye for once. Cha, Inkosi Embonzi ngisho ngafa namhlanje ngathi ukuthi sayenzela. Ake nihambeni usubscribe lapha ku-YouTube, ke kunyuka ama-followers, ke kunyuka ama-subscribers khona. Uma ngasanyuke mhlawumbe adonsele ko-20 ko-30K, ngiyokholela ukuthi yonke into engaqhubeka ngithi ngiyayenza ngampela angiyiphushe kakhulu ukuze kube ukuthi uma ngiyikhipha izwe libone. Kodwa uma ngabe ningayi lapha ku-YouTube, leyo nto izontshela ngokusobala ukuthi anikaze ningithande futhi nje anikaze nibe nendaba nibe nekhe ngami. So-ke ingakho kuzoba nzima nami kunenzela okuhle ukuthi ngikhiphe umlando noma ngichaze ukuthi into ewukuthi yenzeka kanjani ukuze iy'ngane zenu ziyofike y'funde ukuthi hhayi ingane yemuliso, ingane yenzela umhlonyana, ingane iyenzeka kanje ekhaya kuze kube ukuthi ingane yayiphehlwa yayilokhuzwa kuqala kwenze lento othi yayiphehlwa, kwakwenziwa lento othi ukuphehlwa iqedwe lo mthambo ukuthi kube lula ukuthi ifise abafana. So zonke izinto lezo uma niyimisele ngokuthi nina nithi nina niyaphakamniseleni nithi cha Inkosi Embonzi ayibhale, ake nihambe nalapha ku-YouTube nifike ningenzela iqiniso khona. Okwesibili, ngithi mina amaphoyisa azobeka ahlaba yihlangane uma nibulala iy'mbuzi nivale ijele thaqa ekhaya thaqa, khohlwana uzobeka amahlaba yihlangane. Shuthi amaphoyisa uma ngabe eqhamuka eshathi eze kwisigebengu asibeka phansi. Le nkulumo ayimfuni nomqondo omfishane. Kuma-bookings ngikhona, ngiyatholakala uma ngabe ungidinga mhlawumbe nomgcaco nomshado wani wesintu, ngiba khona for ukuzobheka ukuthi leyo nto ihamba ngendlelani. Akukho le ngingafiki khona, akukho le ngingahambeli khona. Uma ungifonela sinemigomo nemibandelo, ngoba ngichaza la social media kuphelile. Uma usufuna ngidile nawe personal ungasho ukuthi hhayi bengalindele lutho mina bengazi ukuthi nje umusa. Nawo-ke umusa kaNkulunkulu, umusa kaNkulunkulu la social media ngoba ayikho into yamahhala, uyithola kumina social media kodwa for free. Kodwa manje uma ngabe usungifonela awukho umusa kaNkulunkulu lapho, sekusebenza ukuthi kuze nami isidala sami ngingayidayisi ngaso ngoba vele kwakhona manje ngiyazidayisa ngendlela engenza ngayo kusona. Awukwazi ukuthi uzobulala imbuzi uvale ijele ekhaya uma kusazophila isizukulwane. Ngimi lapho nje ukuze ngibone ngisapota, hambani ku-YouTube ngifuna ukubona iqiniso leni ukuthi nineqiniso, yabo ngethuba.